kuba nezikhathi la akhuluma khona noNkulunkulu. Asikufunde kancane kancane bese singena einkonzweni kila sekufundiswana khona, usuhamba isonto wena obiza kanjalo, usukhonza, uyafunda ke kancane kancane kube khona izinto oyifundayo. Kodwa nje kuqale ebudlelwaneni kumvuma ukuthi inkosi. Vuma ukuthi yazini uNkulunkulu ngiyaqonda ukuthi nguwe wangidala futhi ungumveli inqangi unguNkulunkulu odlula uNkulunkulu bonke unobuhlakani konke kwavela ngawo. Ngakho angikwazi ungabi nabo ubudlelwane kunawo noma ngezinye izikhathi ngifila ngibe discourage. Yazi ukuthi lento ye discouragement yokuzizwa uphelelwa amandla ikenzeke nakuwena ukhona nomfundisi nabefundisi uyezwa fika isikanje usuthi hayi ngiphonse phansi ithawula ufe ngoba akuhambi kahle. Kuyenzeka sizophonsa wonke lo moya ukunyaka uqala nje khona sebenomoya ukuyibulala ababona ngazi ukuthi unyaka umnyama akukho lutho olupositive ozoqhamuka kuwo. Sizophonsa uNkulunkulu sithi letha konke kuJesu ngomkhuleko. Uma wena uzwa ngathi amandla aphelile phonsa kuye ntshele ukuthi hey baba ngikhathele manje, khathele ngiyeza ukuthi akuhambeke endleleni. Uyasipha amandla amasha usuku nosuku. Kungakho ke sikhona la sihlelo libo lokuqala umsakazi Ukhozi ukuthi sizokukhuthaza. Uyathula kungazi ukuthi akekho kanti ukhona la azovela khona ezophendula imthandazo. Uzobonja uNkosi ubulokhu nami belokhu enami uThixo ubelokhu enami. Sobheka phi masingabheki kuwe. Thatha amehlo akho waphonse ezintabeni lapho usizo lakho livela khona. Usizo lakho livela kuJehova.